Wehlelwe uDilikajele obedlwengula unina omzalayo. Angiqale nje ngikubingelele ngikwamukelele channel yaMaswidi Media Production selishonile nje ilanga okubingelelayo umxolisi mbonakalo ngaphansi le enkandla. Uma ngabe ke uyaqala ukufika le channel ngicela ukuthi ngizile iqiniso ngokuthi uqofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Sithela ngazo namuhla ngenza kwethu sithi ke inkantolo yesifunda yaseNtuzuma igwebe uDilikajele owesilisa obedlwengula ephindelela unina omzalayo okhubazeke ngokomqondo kwamashu. Ngokobufakazi obulethwe enkantolo lo wesilisa uneminyaka engu-31 obehlala ke nonina waqala ukumnukubeza ngokocansi kusukela ngonyaka ka-2020 4 years wonke. Kuvela ukuthi ke kusukela lapho lokhu ke bese kuyinsakavulela nje njengoba kuthiwa ke ubesemdlwengula ngisho insuku zonke ngisho kamalanga elandelana. Okhulumela uphiko lwezokushushisa KwaZulu-Natal NPA uthe umgila ke waqala walibikela umakhelwane lodaba ngoyekade ke kwenziwa indodana yakhe, kodwa umakhelwane bangamnaka ngokuthatha ukuthi ke vele umgilwa ungumuntu ongaphilile kahle ekhanda. Kuthiwa ke indaba ke yazabhadlazwa usisi wakhe ke umgilwa emaphoyiseni emva ukuthi ke xoxelwe ngokukade ke kwenzeka xoxelwa uyena ke udadewabo. Okhulumele NPA ke uthe ke udadewabo wayekade evakashile ephuma kwesinye isifundazwe kwaxoxelwa umgilwa ukuthi ke unukubezwa indodana yakhe. Emva kwalokho udadewabo wamgila walibika emaphoyiseni udaba zamkhalela nangempela umsolo. Inkantolo ke ifundele istatement esichaza ngobunzima umgilwa abhekane nabo emva kokudlengulwa. Uphinda veza ukuthi ke lesimo esamehlela sizomkhinyabeza impilo yakhe yonke. Uchaza ke nokuthi kwaphoqeleka ukuthi athuthe endaweni lapho akade ehlala khona ngenxa yento eyayenziwa ke indodana yakhe kuyena engakhomisanga ngisho ukuyisola phambi kwenkantolo. Inkantolo ayibangisachitha isikhathi ke yavesana nje yathatha igama lakhe yalifaka ohlwini lalabo bantu abahlulwa okanye abalahlwa amacala asuke ethinta ke ucansi nanokunukubezana ngokocansi. iNPA ke yamukelela ama result yaphinde yancoma kakhulu abashushisi kanye namaphoyisi ngomsebenzi wawo. Ibeke isithi ke nayo kungumsebenzi wayo ukuthi ke ivikela abantu abangakwazi ukuzivikela emphakathini. Khona manje nje sisekuzo indaba ethinta ukudlwengulana nokunukukezana ngokocansi. Le nkantolo iphinde yagweba ke enye insizwa okanye enye indoda eneminyaka engu-58 ekade ke ngumqeqeshi wesibhakela ngecala ke lokudlwengula intombazane eneminyaka engu-13. Awucabange le ndoda ina 58 years idlwengula ingane eneminyaka ewu-13. Ibhanselwe ke nangeminyaka esikhombisa ngaphezulu ukuze kuzofunda kabanzi izinto ke suke iphathelene nocansi. Kuthiwa ke le ndoda ena 58 years ayikade iqeqesha lengane na 13 years iqeqeshela ke isibhakela okwathi makhamba isikhathi mangabe ibingelela ifike ke mangabe ingane nje ifike ejimeni aqala ibambe ngehagi bese kuyayiqabula njengendlela yokuyidlwengula. Wayedlwengula ke isikhathi esingaphezulu konyaka. Ucabange indoda ina 58 years idlwengula ingane na 13 years isikhathi esingaphezulu konyaka. Kuthiwa ke lengane ekade ingatshela umuntu ngiyacabanga ukuthi ngenxa yovalo kodwa ekwenza ehlala ibhala phansi yonke into eyenzakalayo ibhala phansi yonke into eyenzakalayo. Kwathi ngelinye ilanga unina wayo ke lengane wayithela ke phekalo ke leli bhuku wafika wafuna ukuthi hawu umntana ubhaleni na, ngiyacabanga ukuthi ibhuku elifana ne-diary kanje. Hawu mayithi uyabona umama ubona ihlazo ubona isimanga wasephuthuma ke esewubuza le ndoda ke ngalokhu akakubone kubhalwe indodakazi yakhe. Hawu indoda yakuphika ke lokho okwathi kodwa uma ngabe unina wengane eqhubeka nokuyipheka ngemibuzo yagcina ihlulekile indoda ukuqhubeka ke namanga wayo yavuma yayisizama ukuletha inkomo kulomuzi njengesinxephezelo. Bafike bathi nje umalume wengane chu kahle ke indoda ihlazo lelo senzela lona ujwayele ukwenza kukulungela kulokhu ke uhambe wrong. Bamthatha ke bamusa emaphoyiseni. Hawu ke amaphoyisa alithatha udaba libeke ezandleni zalo aseke emnikeza inkantolo yathi chu thina ke sizobe sisimnikeza ke uDilikajele azohlala nawo ke nje la ngaphakathi. Siphinde futhi ke simuphe u7 years ngaphezulu khona ezokwazi ukuthi afunde kabanzi ngezinto ezithinta ucansi. Udaba olufana nalolu ke nganza kwethu luzothinta inkulumo yethu bese sayithinta emalangeni lapho khona ke besidiscussa indaba yokubuyiswa kwesigwebo sentambo lapha eMzansi Afrika. Kuyamangaza ensukwini nje besikade ke sibabaza indaba yomfana obekade ke shaya ugogo wakhe. Namhlanje sibabaza insizwa edlwengula umama wayo, insizwa eneminyaka ewu-31 esineminyaka engaphezulu kwemithathu idlwengula unina wayo. Khona manjalo nansi futhi enye insizwa eneminyaka ewu-58 vela manje idlwengula ingane eneminyaka ewu-13. Kanti ngempela kwenzakalani? Ngicela ukuthi sidibane kuma comments ungenzele iqiniso ukuthi uyalike uyasubscribe bese sidibana kwi video elandelayo futhi ngiyabonga.